Stalo. Hey abalekanga ngilapha kwamgilisha ndo. Umongameli. Hawu. Hey Nkosi yami. Wabe koba. Uhlanyelwe lonke. Uhlanyelwe lonke. Ongahlanyela ikhaya. Kodwa bamlethe sekuyisono icala. Icala. Hey. Ngoba bahlolo into encane kuzoguqa. Kufika indiza lapha kwabenyezelo lapha umgilisho kuthiwa sengikhona. Hayi umzimba ukhala imali. Amabhluku ebheka. Amabhluku. Omemezela umzimba ukhala imali othi uqise khona nanga sekhona nasembhodini. Hayi. Mase kuthiwa umthuna kadela. Wakhala omunye umuntu wesifazane wathi ukhala umapoto ekhaya. Wathi uzophila igrocery kwamgilisha kasabuya ekhaya usizile Dr. Christ ekhona usenqase mfana usehlile. Phekwa amanqina. Hayi wesifo bayina ngisayasi lena. Baletheni ngoba nina niyabathi nexhumana. Baletheni. Balethe baba. Baletheni. Niyaxhumana nabo. Hayi nangu masolokhu uzobaletha. Usazoguqa ijazi. Hey bakithi. Balethe soluka. Awubheka abazi nani ukuthi bazokhuluma bathini. Abazi. Hayi lutho. Baqhilazwe lokho mfana komfungo. Ukhipha amahlaza amangakanani lokho mfana lokho kuthiwa khuzana. Hayi namanje ngifuna ngikukhuluma le ndaba lo mfana ngalo ngizombuza ukuthi. Uwayiso lento le. Ngeke ngayezwe inkulumo zejuleni. Hayi lezi ngelo mfayile bafanele kodwa ngoma kuqala uDisemba nje babizwe. Babizwe ngoba ayibona lento yothanda ukuphathiswa le. Singasemfana madoda. Wabhekana nomkanza phela. Manje uyabona lokhu kuzingane hamba nakho kuyabhayela kusokungene khona la iTV. Futhi kuseqalile ngoba ngibona nje nginengoma ngiswanga kahle. Kwayiswa ingoma kulezi ngane. Ngizowaphafa gogo nje angazi ukuthi iculo ba. Phelile babhekele noqisi sekhona. Lokhilapho le. Sembina ukusaqashaqasheka noma kanjani. Angithi ngishiya imeye xhumana nami. Umasipala la kwaSuku. Ikuxhumana nami phela imeye. Ziyafika lapha imeye kimi zixhumane nami. Ngisho laba abaphethe imicimbi bayafika kimi. Siyazana nabo. Futhi ikho indoda esingayiboni nje emcimbini. Kufuna kuzoguqwa qala kuzolungisa izinto. Awuphafa. Ayikho enye indlela. Inqilazo yodwa. Wadelela mina wadelela amakhosi usuphelelwe ikusasa lakho. Ngawe laba abantu abadala basuke behamba nabo njalo. Uthi ababatheni hayi buka wena uleyo ukuba. Kodwa uyibona lento ebekwela kulo mzimba. Kunjalo. Manje lo umlilo lo uyakhahlela lento ayikhulumi futhi kakhulu. Ngakuyibona ku Facebook ivele ikhuluma hayi lo. Shakuphela bisiyathula inya. Uzothiwa isekho lento. Uyasibeke lapho. Usubabona begijima bonake manje. Waphafa ko. Indlali lokhu ingenile indlali. Oyushupha ukuthaba khokho o20,000. Ileyo sebedlela yona uyushupha. Hayi cha siyeke lento madoda ngoba kahle kahle akukho umuntu esizomhleba lapha sizokhuluma ngaye. Ngizobonga nje Sigwebo okwenzile okuhle. Sesiyahamba ke bafuthu ke oSigwebo sebeyangiphelezela manje. Sigwebo ke bafuthu sizolandelana ngeemoto. Sizolandelana ngeemonto ayisikile mfana ayingekho ake ngikuphinde phela ake ukuphinde umuntu sekhona mfana ukuqhawule kathathu number 3 hey 2 asisho mngane ngani uphi singasafeni uphi